Dokotela Wendo umdibe wensizwa osendaweni yase-Hammarsdale eMpumalanga Hammarsdale ngase-Durban. Abanye bathi ngase-Maritzburg, banendawo bathi kwe-Durban ne-Maritzburg. Babukeli namhlanje ngiyathanda ukuthi ngikhombise uMaliyavuza. uMaliyavuza-ke lo nangu uMaliyavuza into esebenzisana nedlozi mayifikile ekhaya ikwazi ukuthi yenzelwe iladi. Mawufika la ekhaya uyenzela iladi okwazi ukuthi uxhumanise nezidalo. Awuvele uyithathe njengenduku ufike nawo nje uyibeke ukuthi cha hlala la Maliyavuza. Cha, uMaliyavuza-ke usebenza ngezinto eziningi. uMaliyavuza ufika ekhaya ufika guqula amanzi amnyama bemhlophe. Njalo makulokhu ngihamba abantu kulothiwa fanele niyogeza. Njalo manihamba abantu kulothiwa fanele niyogeza amanzi amnyama, izinto zivalekile. Lona ufika guqula idlozi, guqule ngenkani, nisho kuthiwa alifuni ukulungisa izinto zasekhaya ngoba khona abantu abaganga ngedlozi balithathe bawulifaka emathuneni, balibophe ngey'ndwangu ezimnyama benze ngendlela thize benza ngazo ukuthi nikwazi ukuthola umsebenzi, ningaphumeleli, ningabi namali. Kodwa uMaliyavuza uyakwazi ukufika ashintshe isimo ekhaya, izinto zenzeke, ebenikufisa kwenzeke, nibone izinto sezishesha. Ingenxa yokuthi usuke ebikwe nedlozi, asimkhiphi la ekhaya singambikanga, nokuthi akafakwe ekhaya ungambikanga nelidlozi lasekhaya. Ngisho kuthiwa usemqashweni hlathi ukuphi, uyakwazi ukumbika ngendlela esisuke sikunikeza imiyalo ngayo la ekhaya, sikwazi ukuthi sikutshela ukuthi kwenziwa kanje, kwenziwa kanje, kwenziwa kanje, ncenge uze ubone nawe impilo ukuthi iyaqhubeka iya phambili. Manje-ke uMaliyavuza mawumfuna uyafona, usho ukuthi uyeza uzomlanda ngosuku lokuthi aphahlelwe ngoba akuyona into evele ithathwe njengenduku nje le ukuthi siyakunikeza. Cha. uMaliyavuza simnikezi futhi noma ubani. uMaliyavuza ifuna umuntu okhulile ngokomqondo, nomuntu owaziyo ukuthi ufunani, hhayi umuntu ongazi ukuthi ufunani ngoba kusebenza lokhu